I thought that would happen to me all along. Oh, I thought I'm the only one that's going through this. Yebo njani? Ngiphila njani? Ngiyaphila. Awubona ukuthi ngiku-important call? Sorry shit. Yeah. Yazi bengifunani? Ngofunani? Ngifuna ukutshela ukuthi uyisithatha lapha. Oh ngiyabonga. Yeah. Phela. Manje igama Fatima ne? Ulazi laphi igama lami? Phela ngithi bantwana abancane bahlezi bathi Fatima so ngilazi la. Oh wena uyangistalka. Cha. Okay, bofuna ukusho lokho? Cha, bengifuna ukubuza ukuthi mhlambe laba bangiphuzisa amanzi. Ubuza mina? Wangayobuza lapha. Mina phela ngihlala lapha. Hayi kunankinga. So phela. Manje mangishoda nge-R1 emafuleni bangangisengisela noma something engiyifunayo. Ini? Hayibo, uright wena mara? Ngangishaya kanti yini konke wrong? Konke wrong. Uzuyehleka. Mina ngibona ngathi udisturbekile nje. Angazi noma yimi nje. Awuzibona? Okay, kunankinga. It's fine. Bye. Bye. Ngiyasa nigrand boy. Angisakwazi isho umlando uqala nokungibona usofunana namapondo nasathi ay generation yamanje imoshakele wena sathi uyangazi ukuthi umncane ubani wena uyalazi sister lami isister lakho ubani unesister wena uyalicala umbashena kanje unesister wena awungangiboni ngathi yokhonimani ucabanga ukuthi isister lami limbashila acabi isister lami ubani sister lakho let me tell you something angibuza igama lakhe ubani igama lakhe Fatima beautiful girl usuka la eka usuka phela mina kasindeke wena ngizola hayi yini lo ndawo inagama hayi uhlala khona ukholseka yino namanga wena uqalile umashaya wena mina ngingayibona ngizokhulumela kuwe emali yeke njalo ngizokhulumela kuwe emali yeke boza kahle ukhuluma ngesister lakho yabona le endaweni uliphethe kanje hayi wena surroundile uyo muhle ngiyakutshela wena hlanganisa ipondo ngizokutshela manje nabo isiphuphu manje uzongitshela ukuthi wena uthengisa isister lakho ngepondo makunikeza ipondo wena angeke uzongivalela ama-channel ukuthi ngithole isister lakho ngilambile khotmane ungikhiyele endlini ungigwadele manje mina ngizohlanganisa i-friendship yami naye ngawe abheka uzokuthanda yabona wena bheka uzala ke ntwana ngithembeka naye ngisiyazi yena ekasi mabonda nendlela wena sho wena sister lakho ngithola ngitshela ukuthi intwana yami elingikhanyisela ngithola after labo le pondo lakho mina ngizomultiply ntwana yami uzomultiply he kayi3 yangithi kayi4 benzi right igama lakho ubani elami Don man azi ngiyakubona kuma TikTok kanti wena uzokuthanda uyakufollow uzokuthanda khotmani uzokuthanda yena phela amazinhle Usingikumele manje ubhizi nezinto zakho. Sibona sikize. Uyaba? Ngiyale ku-anti wami. Anti wawo? Yeah. Mbona mfethu ukitshayile kanito mona. Kambali mfethu. Manje mina ngingenaphi? Amana mako somphoqa. Ngingenaphi? Kuyabanda uzongitshela ngabombali ngingenaphi mina? Ayizona lo tonti. Hamba ngifuna ukutshela ukuthi ngana lona ungifakile. Lo mntana lona sikahlala la efubeni zami manje. Kanti ngubani mina? Ngu7 gun, 7 killer, karakatha. Haha. Akasaveli naye. Akasaveli uphi? Phethe ubani Fati mayisuli. Kahle lo mntana lona la
Ekuyi-great. Oh, awusuka nemadoda. Ethi neke ubutsa fela uva phela umngane wakho ngathi Uva ngibambise yena. Ubumshiye nami ngibabysitter. Okay, sharp. Ngiyabanda, ungazongiphaphela. Obvious, waqaba mkhutso wakitshile wena mfethu. And aqaba mina ke lepanash note. Uyipanash note wena. Umana mfethu 23. Ngobe ngathi uyiphela nje. Uyipanash note wena. Ya, Seven. Come on. Uyangazi ngimemeza kayi-1 ngimemeza kayi-2 wona ngimemeza kayi-7. Ngimemeza kanjani kayi-2 ndoda mina dodayi phela. Pholiwe mngani wami. Wahlala la khambani boy. Yazi mfethu ngihleli lana ngiyacabanga. Ngazi ngicabangani? Ngicabanga ingilosi. Eyiphi ingilosi? Mamela phela yazi nginomntwana wambiza uFatima. Fatima. Yo. Lo mntwana mfethu uyiyelo. Ngicabanga umgane negama ngimbiza uMelo. Hayi wena. Yazi ngizobe Fatima. Sengithi yelo Melo. Ngiyakutshela. Ekawumazela Fatima ka. Ngibonela around ngathi angazi uqeda ukufika noma kudala hlala phezu noma lento lezo. Uphethe ubani? Nathi ngubani? Ngubani? Ntwana yami uyashisa. Shisa ukufuna phela. Fatima wenza kancane. Ntwana yami ngisakutshela ayi nami ntwana mkhona lesi engivuke ngaso ntwana yami. Machaya. Njalo ngiyakutshela ayi ntwana yami lesi ayihosh karama. Lesi ntwana yami. Yo, ntwana khona phela. And wena into engishaya. Njengoba vele ungitshela ngoFatima so. Yeah man. And nalo ntwana yami igama lakhe livayela la. Bo Fatima mara kusu Fatima. Mara livayela la. Uyangithola. Wena. Wenza kanje man. Fati. Ungizwa ngithi Fatima nawe sowuvayela la ko Fatima. Wena yakwazi ke. Nawe mangabuya. Sobona ukuthi ubani uzomthola. Hey kahle wena. Jalo mfethu izinto zoshapadi bomotse so mfethu. Umancane kuyabanda ndoda. Mfethu bo amaka. Kuyabanda ene phuma kumbali. Imbala asi type yakho manje. Okay kopa wena. Ungazongijwayela kabi yo naliphela. Amaka mfethu. Fela jwalo mfethu. Ungazongifuna ngetotshe emini wena. Yo. Mfana. Kanti ngubani? Manje yini wayemele yenze yonke lento ngecompetition ayena kancane ukuhlulwa ka. Competition phela yezini. Nakona ngimele yena. Yazi wena ngabe uyahamba. Umele yena. Ngiyakutshela kumele yena. Ungavaza ngizobheka ke. Ngamba kashegela bangoba. Bulariana shapa mangogo sani. Shapa mangogo sani. Bulariana shapa mangogo sani. Ngamba kashegela bangoba. Yewena son, wena. Siyazenzele nje sihambe ebusuku wena ne. Jika khona yiyo makhuleni. Chike emakhuleni awuzela sana into engifuna ukubuza yona. Ungayibona. Hayi man noma kancane ngamapondo man. Akwamboni uFatima sana. uFatima muphi? uFatima lo wami. uFatima muphi kahle? Fatima wena sithanda umntana lo engimphethe mfana nomntana ofikile lo roundini man. Iye lo Melo mfethu icaramel intwana yami like akambona. Umphethe? Uphethwe yimi kanti awungizwa ukuthi ngithini nina awenze kanje ntwana yami wenze kanje ungizwe uphethwe inkalakatha kanti ngubani mina. Hayi Khotmani ngathi wenza mistake makafena ngingayibona. Phela yamini ngathi ikhonto yazi. Kuningi ngikwaziyo themba mina wena gayipondo hlanganisa ipondo. Before ngitshele wazi. Yambona uFatima sister lam. Sister yakho. As you know ukuthi uyophethe isilovo ngani ngobuhle. So wena yenza into egrand Khotmani ungangimoshela isikhathi. Letha ntwana yami uphethe mina bambala. Yabo le 5 rand ntwana yami yabo. Wathi umuntu ngayina ukuthi ini yabo. Hawu uyachaza cha. Ya Fatima. Ngihlanganisele naye manje ngifuna ukumbona man yabo ngifuna Now wakhiphi 5 rand straight. Abantwana mina kusebenza ukugayitheka kanti ngithi 5 10 15. Ya feel. Ya ngithola ntwana mamba la. Manje into yakho kabe usuna nama ngithanda. Awungawa. Sure, vai. Bekrenzana ngibuzela uFatima zayi. Hey, Fatima. Ay baba, Osana. Osa wena man, ay baba, Osana. Ay baba. Ngifuna ukujava somwa khona lapha ya ngizotha. Ngikufica ungekho endlini bheka manje basiphume iparafini sekuzoba sebusuku. Ingakho unganifuna ukunivakashela lana niyahlupheka. Inkinga yakho sister uthanda ukuzibekela liye yangithola. Ngimhlobo uzokubeka ibheka. Setla udlule endabeni asivala. Hawu papa bengazi ukuthi usopapa kanje yazi.
Abheka khuleka. Shezi lona. Bheka uziphatha fresh umuntu angithi. Ecava ngithi. Mina uma leli ufuna ukupheka kana. Hayi bambi uzohamba wena uyathenga. Ngizongithola la. Usheshe futhi. Shintwana ke shaja ke nako di mtsampo Next Goodman. ya o no go batla fa Goodman ka tlo ka la kuma tire. oh she wa tsi entsa ntwana ko tso kana tlo jam passport tlo hlakana le sgelanyana ka rana le mashita ga tlo dlala mata iseda wa tlola na la uthinyana ka to shela bo gele le yona wa ifita o fela Goodman imang subla Goodman ifona yami. Ayisaka Goodman. Yo. Goodman ibuya phela. hello Hello. njani Ngishapha. ngishapha mama wedwa yini Ngimele umntana sekhaya. ebusuku Hayi ngaleso akunenkinga. sikhathi awusemuhle Ngiyabonga. noma ngiwakuthi nje Angikho rude. Ngibona ngirude. Ngishapha. kubani igama lakho phela Uzongibuza igama lami phela? angikubuza igama lakho yini khona into wrong Oh, nguFatima. ufatima mina ngidwa Bengingenasidingo sokuthi ngazi igama lakho. why mele ube rude kanje and ayiza kufanele le nguyenzayo mke Ayingifanele? hayi kufanele Oh, hayi ngiyabonga ke. ubuhle bakha akufuni attitude efana ngaleyo ongizela ngayo manje mara bheka asikhohle into eyiningi nje angiphethanga foni nje ngifuna amanamba Manamba ami. amanamba Awani. awakho nje It's like mina. wena nje Hayi ngiyangiphisana noma ngamanamba. uleli lapha endlini angajabula sheme yo ngizomqhakazisa ngembali enhle efana njengawe nje ungayenzi ngicela or noma unganginikeza i9 ngile i1 ngizogeza 0 55555 uzothola phambili. 5 ngizothola kanjalo wena uyangigulela wena Ngiyakugulela? uyangigulela Hayi maruko ke. ebonaphi into so 5 akhona amanamba nje Ngibona akalandelana so Ngibona ngigula. ngibona ukugula Angithuthi ufuna amanamba ami. Ngikuphile mos. 5 amarudlala ngamukela yiphi into so ukuba uyasho ukuthi awufuna ukungigaya Okay, angifuni ke. hayi ndinama ngeke ngihambe ngizokumela Hayi. until uzuhambe ngibone la uhlala khona ngoba into engiyazi ngeke lishoni la ngimela Ufuna lo mntana lona yo nasengifuna ukuhamba ngeke yo bantwana balana hayibo yidi. umele umntana kini ubani kanti umntana kini Sisa, ya nawe wathatha isikhathi buka nje. Hey, asazi. Nkamba ka shegela bankopa Pulariana shapa mankoko sani Isikhathi lapha yana Shapa mankoko sani Pulariana shapa mankoko sani Nkamba ka shegela bankopa Pulariana shapa mankoko Namole sata original jwang Sepa mudi mutla fuwa le jwang Satila chabala Man, Khambani ntwana yami. mnandi. Uyazi indaba ziphuma imali ndaba ngithi Yini ungiphathile indaba sana? ezimnandi. Kwenzakalani? Kunomunye angazi bambiza Don Don't delicious. Don Delicious. Ya. Yini Uthe, khambani? angazi usho ngethakazelo zakhe. Ngimbone amini sister lami basithumile. Enhle into niyenza kanjani? Uzokubhayizisa nanga. Maka ngithi uyazi ukuthi fanele ukukhipha imali angithi Khotman. Uyabona. Airtime phela le ngikuzela nendaba Khotman. Airtime le wena khipha imali Khotman ngoba next time angeke ngisakule nto. Ungajumpisi. Phela Yenza manje plan phela nawe Fatima pho. sophuma ngabo 8 yangithola. Sobhaya isingo. Ukuthi si 8 o'clock. 8 o'clock. Va kuma phuma kule la blue. Kara. Ntwana yami man. Mali yakho nayincanyile ukuthi bani ushezi. Umshezi namshezozo. Umshezozo. Hey Fati phela ngicela uzela. Ngicela 2 minutes. Ngicela 2 minutes.
Yini ufunani ngalesi sikhathi ebusuku? La mani ngehlisa umsindo mani yazi ngifuna wena mani yazi nobuhle bakho mani yazi like since ngakubona that day khane ngizokubona namhlanje uyibona lento lena ukuthi mani iyangikhubaza. Wo. Wena since wangidobhela ivaselina ucabanga ukuthi sengikhethile? Hayi ke but hambe wrong angikhethanga. So ngicela uyeke lokhu ubhizi ungilandelela. Ngazi waye ungilandelela. Fatima mara usathi maybe something nyana ke. Yakuthanda lento ukuthi ubamba amalimi. Ungaqhubeka phela ngilalela. Cha Fatima into bengisho ukuthi like mina ngijoli. Like akekho umuntu engijola naye like nomngani wami naye nani. Manje ukhalelani? Hayi bo. Wenzani? Fatima into engisho ukuthi angijoli manje wena into mina nawe singafanelana manje yabo. And lento yokuthi manje kube nabafana manje ngizwile bathi wena noDon. Sorry but so wena so nesikhwele ngingakathandani nanawe. Lalela ke but mina angifuni nonke. Niyangizwa? Ayingifuni nonke. So nizobe lokhu nibhizi ningilandelela angifuni. Mara usathi Aniqonda abantwana balana ukuthi anginifuni. It's like nilandelela umuntu angazi. Niyimpukane. Khona into safuna ukuyisho? Noma ngihambe? Bye kusale kanjalo. Ape Fatima. Yini? Manje awusathi Ya wena ulekele ukuzitshela ukuthi wena ujola noFatima ubethwe yimi. U7 ushabelele bathami. Ngiyangijwayela ukuzijutha. Jutha. Uphethele umntana. Ngiyakutshela uFatima. Asozigebelisa amaplane eEngland manje ke tekekho. Ngitshela backpack tana. Ama-backpack. Ngiyakutshela sengimele umeleni. Hayibo nina nithuni mela ekhaya nokwenza anamahloni. Futhi nina nihamba nitshela abantu ukuthi nijola nami. Nipha umntana sekhaya imali. Niyambribe ukuthi azokhuluma nami. Nithu. Abanye bathi bathola amanamba ami la. Sibhekeni. Uyahleka. Sibhekeni. Mina ngajola nani? Hayi ke nipampile. Anginifuni. Ngizama ukuthi ujola noFatima wena uzongijola noFatima. Why you tando like I'm one Elise? Ulogu yangi kawanyes. Nimisa kanti. Nimisa inkawanis. Kodunga tatolilo tando. Kodunga tatolilo tando. Kodunga tatolilo tando. Kodunga tatolilo tando. Solilo tando. Why you tando like I'm one Elise? Ulogu yangi kawanyes. Nimisa kanti.
Imihla nemihla ingixabanisa kodwa ungathathole